Siyakwamukela kumnikelo, lapho sihlola khona iqiniso elijulile lezwi likaNkulunkulu. Ku-Isaya isahluko sama-40 ivesi lama-31 sithola isithembiso esinamandla. Kepha abamethembayo uJehova bayakuthola amandla amasha, bayakukhuphuka ngamaphiko njengokhozi, bagijime bangakhathali, bahambe, bangadangali. Leli vesi likhuluma nathi ngezikhathi zethu zokungabaza, nokukhathala, lisikhumbuza ukuthi amandla eqiniso avela kuNkulunkulu, hhayi kithina. EBhayibhelini, abantu bakaNkulunkulu baye babhekana nezinselele ezabenza bangabaza ukwethembeka kwakhe. Ezimpilweni zethu, kulula ukudliwa ukwesaba nokungabaza, ikakhulukazi uma sizama ukuthembela emakhonweni ethu kuphela. Ama-Israyeli akhunjuzwa ngesivumelwano sabo noNkulunkulu, othembekile ngisho nalapho sintengantenga. Zaqanjwa ngamagama uJakobe, nelika-Israyeli, umfanekiselo yomuntu owazabalaza nokho wathola amandla esithembisweni sikaNkulunkulu. Lapho sizizwa sikhungathekile, kumele sikhumbule ukuthi uNkulunkulu owaqala umsebenzi omuhle kithi futhi uzowuqeda. Njengoba nje izinkozi zindiza ngaphezu kwezivunguvungu, nathi singanqoba izinselele zethu ngokubeka ithemba lethu kuye. Isihluthulelo salamandla silele ekulindeni iNkosi ukwamukela ubuthakathaka bethu kanye nokuvumela uMusa wakhe ukuba usisekele. Kukulezi zikhathi zokuthobeka lapho sithola khona amandla akhe enziwa aphelele ebuthakathakeni bethu. uNkulunkulu akathembisi ukususa izinkinga zethu, kodwa uyasiqinisekisa ukuthi uMusa wakhe wanele. Sibizelwe ukuthi siqhubekele phambili, sidonsa emthonjeni womphako wakhe waphakade. Uma semukela ubuthakathaka bethu, sizithola sivuselelwa uMusa wakhe. Njengoba sizindla ngalamaqiniso, ake sicabangele ukuthi singancika kanjani okholweni lwethu, silahle ukuzethemba futhi siphumule ezithembisweni zakhe. Masilindele uJehova, sinethemba lokuthi uzovuselela amandla ethu futhi asithwale kubo bonke ubunzima esihlangana nabo. Masikhuleke. Baba osezulwini, siyabonga ngezithembiso zakho ezisiphakamisayo nezivuselela amandla ethu. Sisize ukuba sikulindele ezikhathini zethu zokukhathala, sithemba ukuthi uMusa wakho wanele. Sifundise ukwamukela ubuthakathaka bethu, ukuze sikwazi ukuzwa ukugcwala kwamandla akho. Sengathi singaphakama, ngamaphiko njengokhozi, sigijime ngokukhuthazela umjaho obekwe phambi kwethu. Egameni likaJesu siyakhuleka. Amen. UMusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nomoya wenu, nithole ukuthula njalo phambi kwakhe. Njengoba kwabaseGalathiya isahluko sesithupha ivesi le-18 lisikhumbuza, uMusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nomoya wenu, bazalwane. Amen.